Umbuso wakwaZulu. Ngiswele isponsor nje, bengizokwenza izitikha seyifake emotweni. Siyifake emotweni sithi welcome to KwaZulu. Ngoba KwaZulu lapho. Siyothi ke mase sesingena ke sesenza iprocess yokuthi siyocela, ngoba sisazoza kwiniboso politiki siyocela. Ayini kahle ukuphendula ingonyama yethu ngokungahloniphi bese niyiphendule emaphepheni senithi ngeke nina nivume lokho. Nina bendlulamithi yamakhosi, nabendlulamithi edla kwezinde ihlahla. Ngiyanibingelela nabezwe laduma obala kungemtholo. Uhlamvana bhulumlele endulini base uMantshongo benoqina imali. Ma nginibingelela nabesilo ngalenkosi enkulu kangaka eyaphathana namaNgisi eSandlwane. Nginibingelela ngoba emva kwempi yaseSandlwane ingakaboshwa inkosi, isizwe samaZulu sake sangamela umhlaba wonke jikelele, ngoba nizokhumbula ukuthi amaZulu isizwe lesi senkosi uCetshwayo sasingasalwi namaNgisi kuphela, sase sisilwa nomhlaba uhlangene waphesheya iUnited Kingdom. Kwase khona oWales, kwase khona oCanada, kwase khona oFrench, kwase khona oBelgium, ungabala ngithini. Ngakho ke inkosi iyona eyabusisa isizwe samaZulu saphatha umhlaba wonke inyanga eziyisithupha nabohlanga. Kodwa ke khona la ngiyakhona laphana khona eSandlwane isilo uma sibeka inkulumo yaso sesixoxa nje nesizwe samaZulu, ngoba phela ma isilo silaphana suke siyokhuluma siyophefumula, suke siyinkosi uCetshwayo ephezulu. Sithi ke cha, leli gama lika Natali sizwe angilithandi, nginesifiso sokuthi liphele, ngoba kukwaZulu la, ubukhosi, umbuso wobukhosi bukaZulu. Mayisho kanjalo kwingonyama ixoxa esizweni sayo. Thina ke siyazi ukuthi akumane nje bese kuthiwa kushintshwa kalula, sekuthathwa akhona ama process, indlela zokusebenza lokhu, kodwa kufanele siqale sikukhulume phela kuzwakala ukuthi singaba, ngoba kukhulunywa ngentando yeningi la. AmaZulu isona sizwe esiningi kakhulu lapha KwaZulu Natal, mhlambe nakwezinye indawo isizwe samaZulu sikhulu. Ngakho ke inkosi yesizwe samaZulu inezwi nangakwesigaba sentando yeningi. Manje ke kuyaye kusimangaze, kanti futhi kwaZulu nje inkosi yethu isilo siyahlonishwa. Ngangayichaza lento ukuthi thina amaZulu sazi ukuthi phezulu umdali wezulu nomhlaba, kodwa ngaphansi kwakhe umdali thina esiyisizwe samaZulu sazi ukuthi inkosi yethu isilo, akekho ongaphezu kwaso. Sikhuluma ngesihlalo samaZulu ukuthi akekho ongaphezu kwesihlalo. Ngakho ke uma inkosi yamaZulu ikhuluma ibeka umbono wayo, ebese qhamuka nje abantu ubona ukuthi baphuma ezindaweni zepolitiki bayashiseka sebezophendula ingonyama ku media. Ngibona ngathi izinga lenhlonipho yesizwe iya ngokushabalala. Yebo, yona ingonyama isuke ikhuluma ukuthi sixoxe ngalento, kodwa wena uma ususuka nje usuhlala embhobheni usuyotshela isizwe, utshela futhi ngendlela yepolitiki, kungesukuthi uxoxa kodwa ungene kwipolitiki ucashe ngepolitiki bese uvela ngayo usuphendula ingonyama ngokuthi wena unelisiwe olufuni leli gama. Ngibona ngazuthi inhlonipho ayikho. Kodwa ake ngisho kanje, ake ngikhulume nabantwana nje basendlunkulu bonke, ngithi nina besilo, nina bamdlomba nevuka udla amadoda kuphi naphi lapha nikhona enkalweni zonke naphesheya kwezilwandle, nayi ingonyama isibhongile inkosi yenu. Yini nje niyoke nihlangane ngayo nje, ke nihlangane ngayo nje nithi nalizwi eliphume engonyameni bese nikhombisa ukuleseka. Ngoba kuyiqiniso vele ukuleseka. Sho ngathiwa niboni ngasolinye ey'ntweni ey'ningi vele imindeni ihlala ingazwani lapha nalapha kodwa kukhona lapho kubuthanwa khona ngento eyodwa nje ukuthi nakhu esikufisayo. Ngakho ngithi bantwana naku-social media ngiyazi ukuthi nikhona nakuma group o WhatsApp nako Facebook nako Instagram nakuphi nakuphi, ake niyixoxe lento yeNatali. Ngizontshela futhi ukuthi izoqalwa yimi sengiyela nje manje ngithi igama Natali lisuke egameni lesiLatin, kodwa uma ulibheka liqondene ne-birthday, lisho ukuzalwa igama elithi Natali. Asikubeke eceleni ke lokho, kodwa kwakuyigama lomkhumbi wamaNgisi ayehlasela ngawo ehamba olwandle amasosha amaNgisi, noma ethwele ukudla noma esupplier noma ngisho inkosi uCetshwayo mhla ibanjwa laphana ekushiswa isigodlo lapha Ondini ngomhla ka4 kuJuly ngayo 1879, bathatha inkosi uCetshwayo bayisa ePort Dunford, bafe bayifaka yiwo lo mkhumbi ekuthiwa wacisha. Yayisithi inkosi kangibikile, yaphinde ke wabuyela waduma wahamba wacisha lo mkhumbi, kwacisha uNatali ngalelo langa. Lowo mkhumbi lowo yiwo lo mkhumbi okwakuhlasela ngayo izimpi, lo mkhumbi osekubizwa ngawo izwe lethu kuthiwa Natali. Thulani nginitsheleke nabesilo, ngifuna nabe indaba bayithole kahle le ndaba ngoba bayangihlupha bengibuze ngalesi simo sokuthi sesika Natali. Ngifuna ukunichazela kahle namhlanje ngoba uma inkosi uShaka unodumo ehlezi kaMenzi esenqoba izizwe zonke, uyibiza ngegama lakhe uthi uZulu, ekhombisa ukuthi lezi zizwe uyinqobile. Njengoba siwuZulu nje sakhandwa isizwe, sakhandwa inkosi uShaka, saba uZulu. Manje abantu uma usubanqobile ubanika igama lakho. Njengoba siwuNatali nje sikhombisa ukuthi siyasarenda emaNgisini ngoba asiphe igama lomkhumbi abasinqoba ngawo. Bathatha inkosi yethu bayifaka phakathi, yashona eCape Town, ihamba yaphesheya, ihamba ngawo lo mkhumbi ogama lawo liwuNatali. Lo mkhumbi osuwuphiwe, leli gama eseliphiwe isizwe sakwaZulu, kusho ukuthi nje mina nje la ngikhona ngazi ukuthi uNatali uyisymbol, uyuphawu lokuthi isizwe samaZulu sanqotshwa, sanqotshwa amaNgisi asesipha leli gama leli, kwathiwa siwuNatali ngoba vele kusho ukuthi sikhombisa ukuthi sesehluliwe. Manje ke mayithi ngonyama awusuke lo Natal, nami ngiyayivumela nani bantwana, ngithi ngiyanivumela. Bangasitsheli futhi abepolitiki benze sengathi asazi ukuthi mase lento ayisuke, asiyulandela ama phela singabantu abalandela umthetho-sisekelo wezwe, sawuvuma umthetho-sisekelo wezwe. Ziningi izinto esiyigobelayo nesibonayo ukuthi zimbi, ziwumbhedo, sigobe ngoba siyalalela thina singamaZulu, siyawulalela uhulumeni, siyawulalela umthetho-sisekelo. Ngakho-ke asisho ukuthi thina siyawudlwengula ukususa uNatali, kodwa sizowalandela ama-processes, sizoyihamba iminyango le okufanele ukuthi sicele ngayo, sisenza ama-submission ukuthi uNatali kithi uwuphawu lokunqotshwa. Hhayi ngoba kungani, ngaphandle nje ukuthi asazi thina ukuthi ngesiZulu kusho ukuthini ukuthi Natali, ngoba phela singamaZulu. Yilokho nje bengithi mhlambe singake, ngoba nginikeza into ye debate ukuthi nikwazi ukuxoxa maZulu, nikhulume ngalonto, engathiwa nje hayi inkosi ithi ayisawufuna, ngathi inkosi ifikelwe nje umoya omubi wobandlululo, ngoba nakho lapha kwaZulu kuhlala inhlobo ezihlukene zabantu, sekufune sekusho ukuthi makusu kusho ukuthi laba abantu abangasiwo amaZulu bahleli ngoba behlele eNatal, ngoba kuNatali lo. Hayi, ma ufika ezweni lakwaZulu nawe ufune ukuthobe ube ngowakwaZulu, ngeke bese ufika ubamba umbele kwaNatal, ngoba sekuthiwa nje ngale kwethukela kusekukwaNatal, ukuhlukaniswa phakathi izwe lakwaZulu. Abantu abadividayo yibo laba bathi KwaZulu Natal, umbuso wakwaZulu. Ngiswele isponsor nje, bengizokwenza izitikha siyifake ezimotweni, siyifake emotweni sithi welcome to KwaZulu, ngoba KwaZulu lapho. Siyothi ke mase sesingena ke sesenza iprocess yokuthi siyocela, ngoba sisazoza kwini bosopolitiki siyocela. Ayinikahle ukuphendula ingonyama yethu ngokungahloniphi bese niyiphendule emaphepheni senithi ngeke nina nivume lokho. Kwaliwa lapha KwaZulu, baphela obaba mkhulu esandlwana. Kwaliwa KwaZulu, imkhonto ibhekene nebhosho, uqhuma isibhamu, wabusa uZulu, waphatha. Siyadeserve ke ukuthi sithi la kukwaZulu, nomuntu ofika la azi ukuthi uze kwaZulu, aphile kanye nathi. Gede ngoNatali. Isizwe sikaMzilikazi kaMashobana owasuka lapha eMkhuze wahamba njalo waze wayofika kwaBulawayo. Wayehamba enqoba izizwe, wase angithi wafika eZimbabwe ngoBulawayo ngakabikho. Wayehamba enqoba izizwe laphana, wayesefika eZimbabwe, wafika wakha uBulawayo. Njengoba sinoBulawayo nje kwa eZimbabwe, lapha kwaBulawayo kwaMthwakazi, lelo gama lakwaBulawayo lisuka lapha na endaweni yenkosi eHabeni, lapho khona khona umzi weLembe, umzi wakwaBulawayo kwakuyisigodlo sakwaBulawayo. Akekho nje umuntu ongafika lapha na eZimbabwe kwaBulawayo afika athi awususa uBulawayo. Lowo muntu uyobeqala impi, ngoba uyobesho ukuthi uyaphika ukuthi wanqoba uMzilikazi la wasekhanda isigodlo sakwaBulawayo. Ngakho ke niyavuma ni maZulu ukuthi njengoba na kusho ukuthi nanqotshwa nina amaNgisi asenipha igama athi noNatali, niyavuma ukuhamba nisarenda niphakamisa izandla nithi nina nifuna impilo yenu yonke nezizukulwane zonke, ngoba phela wenzela uNatali lona ukuthi ngisho izizukulwane zazi ukuthi kunomkhumbi owawuthwele owawusihlasela owasibulalayo, lowo mkhumbi sasesibizwa ngawo. Seniyavuma nina Zulu? Kahleni Zulu, kahleni Zulu, ngiyakhala nina besilo.